Obingelela umkhozi wakamzobe iyona indomandumane yadumeza izweni isihlahla somzebe singahlalwa nyoni sabathe yahlala yabhamuka amehlo. Ngifuna ukukhuluma la ngeinstallment, ngifuna ukukhuluma la ngabantu abakhokhayo, ngifuna ukukhuluma la ngabantu abathatha ama-loan but bavukelwa amacala bajaha osazi. Ake sisolve lento ngiyiprove lento ukuthi lento engihlezi ngikhuluma ngayo ikhona. Ngifuna ukulikhuluma namhlanje iqiniso ngingafihli. Lento ekuthiwa iyipoki into enginayo but ngeke usibone isipoki sala ekhaya, uyobona esakho silandile ofuna ukuthi uvuselwe sona sihambe sokusebenzela. But kulento engifuna ukugxila kuyona namhlanje, ngifuna ukugxila ngabantu abakhokhela imizi noma ngabe usukweleta imali ewu-400,000 uyabona ukuthi amandla asekho, angeke usakwazi uku-afforda for ukuthi ukhokhe noma umsebenzi uyakuphelela. Siyakuvalela yonke lonto thina kwikhompyutha iphele nje nya ungaphindi ukhokhe. Kufanele bakufonele ebhenki bakutshela ukuthi siyabonga ngokuthi ukhokhe, ukhokhela umuzi wakhe uqede, siyabonga kakhulu, bakusendele nama-message ungakazi ukhokhe. Fika la ekhaya nemali ewu-10,000 ngikuthintela ipoki zala ekhaya, lonto siyenze kwenzeke. Ngizokunikeza umuthi ozosebenzisa 3 days. After 3 days kunento engizokunikeza yona uyishunqise ekhaya egcekeni bese uyayikhulumisa usho ukuthi ngithi njengamanje imoto engikhokhelayo, njengamanje umuzi engikhokhelayo akuvaleke nya kungabonakali, ingabikho ubufakazi obushoyo ukuthi khona into engiyikhokhelayo lapha ebhenki, kushintshe kube ngazuthi sengiqedile ukukhokhela installment. Lonto izoshintsha guarantee for sure nakanjani izokwenzeka. Ngizokunikeza umuthi olingana nezipoki zala ekhaya, lonto ozobe uyifuna izofika yenzeka injongo enjani. Noma ngabe ukhokhela umuzi nemoto kanye ukweleta imali eyimiliyoni, mawufika no-10,000 ngizokwenzela lento iphele nya ungaphindi ukhokhe. Ngifuna ukuprova ngikukhombisa abantu ukuthi lento engihlezi ngikhuluma ngayo, so ngikhuluma ngento ekuyiyona futhi engiyaziyo. Ayikho into engikhuluma ngayo engingayazi, zikhona izinto engingazazi, ikhona imithi engingayazi, but awukho umuthi engeke ngikhulume ngawo ngithi ukhona la ekhaya kodwa ubungekho. Ngifuna ukuthi ngeke ngikusize ngikusolvele inkinga zakho, ziphele izikweletu. Noma ngabe wathatha i-loan ka-4 million noma ngabe million noma ngabe 100,000 but usulandela usazi ibhenki liyakulandela lila ey'nqeni zakho, sizokuvalela lonke lo case leyo. Ufike la ekhaya nemali ewu-10,000 ubeke phansi bese usinikeza igama lento oyikhokhelayo bese uyasitshela ukuthi ukhokha ngo-Absa noma ukhokha ngebhenki noma ukhokha ngo-FNB. Uma ukhokha ngo-FNB siyakuvalela leso sikweletu isiphele nya. Ngalolu suku oshunqise ngalo lo muthi wawukhulumisa ebusuku, the times ushunqisa umuthi kusasa ekuseni fanele kushawa 7 sebekufonela kwibhenki besho ukuthi siyabonga, because i-call center ayilali 24/7 ihlezi on. Fanele ukufonelwe yona ikutshela ukuthi siyabonga for ukuthi ukhokhe imali yakho sekuphelile, uhambe uyolanda amali okubhukha akho. Wena okhokhela imoto, wena osanda kukhipha imoto but awusafuni ukukhokha, fika la ekhaya nemali ewu-10,000 ngikugilela iy'manga ubone ukuthi lento engihlezi ngikhuluma ngayo ngisuke ngikhuluma ngento engiyaziyo. Inamba yami engitholakala kuyona it's 0787336068. Wena onenkinga ongasenayo imali yokukhokhela installment but kuyaphoqa ukuthi ukhokhe ngenyanga, umuzi usuzodliwa, ngizoyivala yonke lonto iphele kube ngazuthi ukhokhile. Baningi abantu abakhokhayo, ziningi izinto egcwele kwikhompyutha. Ngizokuthintela ipoki zifike zisolve yonke lonto iphele nya uqhubeke uhlala emzini wakho ungaphumi.